Cela ukukhuluma nalo sisi one-video etrendayo osebenza ka-Spar, obesebenza ka-Spar, 'cause I heard rumors ukuthi usexoshiwe and stuff, yabo. Ngiyazi I'm not a motivational speaker. The thing is ukuthi lamazwi lawa engicabanga ukuwakhipha asenhliziyweni yami kulo sisi, ngikhulume nalo sisi, azomenza acabange ngenye indlela empilweni based to le trend lena eyenzakalayo ye-video yakhe, yabo. Sisi wami, ngiyazi ukuthi mina nawe asazani, but mina sengiyakwazi through i-video yakhe ngiyibone izolo, of which you've been trending to almost wonke ama-social media, because I saw i-video ku-Twitter, Facebook, I'm not quite too sure la ku-TikTok, but because ama-rules ala ka-TikTok are strict, they can't allow amalona ama-naked videos and pictures, yabo. So engifuna ukukhuluma kuwena, sisi wami, ukuthi whatever is happening right now, cela ungakuthathi kukulawule, ulawule impilo yakho, eyimizwa yakho. Why ngisho kanjalo is because i-video lena etrendayo, njengoba itrenda kanje, I know ukuthi it will be hard for you ukuthi ukwazi ukufeyisana nomndeni wakho ney'ngane zakho, people who are close to you. It will be very hard ukuthi uba-face 'cause i-video lena etrendayo, yebo. So engikucela kuwena ukuthi it's just matter of time yokuthi kutrende wena, kutrende i-video yakho, just because of a stupid boyfriend lona okuyena yena obuthi wena uyasijabulisa naye njengomuntu omthandayo. Yena wa-decide ukuthi athathe i-video yakho ayitrendise. Sisi wami, empilweni kuyenzeka ukuthi umuntu acabange ukuthi ukugubhela umgodi ukuthi ungene lapho akubulale, but only to find out ukuthi lowo mgodi awumbayo akuwona ukuthi ufe, but ukuthi wena ukwazi ukuthi ukhuphuke empilweni. All good things are coming to you. Even though ngizwa ama-rumors ukuthi wena usuzibulele and stuff, I don't believe them. I don't believe those rumors, yayibona lento le. So if ever uyibona le video lena, ngicela ukuthi, sisi wami, ungayithathi lento ikulawule uze u-end up wenza a stupid decision, of which ukhohlwe abantu abakuthandayo, abantu ababhekelele kuwena, of which iy'ngane zakho, umndeni wakho, yebo. Ngikucela, sisi wami, cela ukuthi uyithathe lento le as a lesson for next time. Akuqali ngawe, akugcini futhi ngawe. Asiqali ukubona iy'nkomo ey'trendayo, amavidiyo atrendayo afana nawakho, futhi akugcini. Kusasa kuzobe kungomunye. But the only thing I can promise to you ukuthi in a week time from now sobe sesikhohliwe nokuthi khona usisi osebenza ka-Spar one-video etrendayo and stuff. Sobe sesikhohlwe kudala. So it's just matter of time. As ngiye ngasho na before, it's just matter of time. Allow i-trend ukuthi i-trend, but ingakufakeli i-pressure yokuthi uzo end up uluza impilo yakho. Bafethu, ngicela niyishare le video up until ifike kulo sis, 'cause ukube bengimazi bengizomtshela like personally, ngimtshele nje direct, "Sisi wami, kukanje, kukanje, kukanje," but ngoba angimazi, ngisacela niyishare le video ukuze ifike kuyena.